We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngashada nesilwane sendoda. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane okhulele endaweni yase-Eastern Cape. Ngikhuliswa ngumama yedwa. Ngoba ubaba washona ngineminyaka engu-5 mangizwa. Bebanezingane ezine, kuyimina umagcina. Umama ubesebenza emakhishini. Ngaleyo ndlela sakhula sihlupheka kakhulu ekhaya. Angithi wayengaholi imali etheni lapha ngoba wayesebenza amalanga ayi-2 evikini. Sasilamana eduze nezingane zakithi ngoba sasishiyana ngo-3 years sonke. So ukufunda kwethu akubanga lula ngoba izinto zethu zesikole zaziguga ngokulandelana. Ngafunda amabanga aphansi ngawaqeda. Kuthe mase ngifunda amabanga aphakeme kwabheda kakhulu izinto ekhaya. Phela itoho lamama lavele laphela. Lapho sasesiphila la kuchithwa khona imigqomo. Sasifike sikhethe ukudla okulahliwe okonakele kodwa okusengadleka. Ngapha osisi bami laba abadala ababanga nayo inhlanhla yokuthola umsebenzi, babehleli nje ekhaya. Kwakuke kwenzeke moso ngiye esikoleni ngingadlile. Ngapha thina masikhula bezingekho lezinto zokuthi kuyaphakwa esikoleni. Ngibuye ntambama kuphekwe ipapa lodwa, kumele silehlise ngetiye. Ngokuthi ngangisithanda ke isikole, ngabekezela ngazimisela futhi. Kuthe mase ngenza ugrade 10, kwakhona uthisha ongishelayo. Ukukhuluma nje iqiniso, ngamuqonyiswa indlala bandla lo thisha. Sathandana ke naye, okunguyena owathatha ubuntombi bami. Kuthe mase ngenza umatric, ngakhulelwa ngikhuleliswa nguye lo thisha. Ngenhlanhla ke ingane yathi mayivela wayinakekela. Nami futhi wangiyisa euniversity. Angithi ngawuphasa kahle umatric wami. Ngafundela kona ke ukuba uthisha nami. Ngaqeda ke ngathola umsebenzi. Kwase kuba imina onakekela umndeni wami. Lwaqala ke uthando lwethu nothisha lwaba nezinkinga sagcina sihlukana. Kulesikole engangifundisa kuso, sasijwayele ukuzikhipha njalo makuphela unyaka. Kwathi ngonyaka ka-2017 saya eThekwini. Ilapho khona la ngahlangana khona nomyeni wami. Ubhuti masihlangana washo ukuthi ungowase-Uganda. Kodwa ngokuhlala uhlala khona la eThekwini. Wayibika ke ubhuti eshela nami ngathatheka. Phela kwase kunesikhathi ngingenamuntu. Sathandana ke nalo bhuti isikhathi esingango-5 months siloku sivakashelana. Wayethe ngokomsebenzi ukuma-constructions, so wayengumphathi. Isikhathi esiningi ke nguye owayeza kimi ngoba mina ngangingeke ngikwazi ukulova emsebenzini. Kuthe sesilanda u6 months, wase ebhala incwadi eyokucela ekhaya. Kodwa wangicela ukuthi uma ibuya incwadi, ibuye nempendulo ukuthi bazodinga malini ekhaya. Phela wayethe ngesiko lakubo abazenzi ingxoxo zamalobolo. Ngabachazela ekhaya futhi bangaba nankinga.
imali ebayifuna kwakuyi-60,000. Vele-ke bafika ngosuku lwamalobolo bephethe leyo mali. Kwandlula u-3 months sase sishada umshado omhlophe. Into-ke engayibona masilungiselela umshado wethu omhlophe ukuthi yonke into yayikhethwa nguye. Lokho kwangenza ngaba nokukhathazeka kancane ngoba phela ngisho kwangubo yami yomshado yakhethwa nguyena. Sashada-ke kwandlula. Kwase kuphoqa ukuthi ngiyeke umsebenzi. Nakhona kusho yena ukuthi uzonginakekela. Angithi kwase kumele siyohlala sonke. Ngahamba-ke nengane yami sayohlala naye. Kuthe sesihlala sonke zaqala inkinga ezincane. Lo muntu wayengafuni ukuthi ngiphume endlini ngoba ngisho kwagrosa yasendlini ngangenza ilist ehambe yena eyothenga. Uma ngifuna koluka ikhanda wayengiphelezela. Ngangiqala ukubona indoda engenankinga ukuhlala esaluni ilanga lonke. Kuthe ngolunye usuku siphuma esaluni, ngabona umkhaya wami womfana engangifunda naye. Sajabulelana naye futhi ngamu-introducer ukuthi ungubani. Safika endlini yasuka ukuthi ngibingelele indoda phambi kwakhe kusho ukuthi siyajola. Wangishaya phambi kwengane yami. Esho nokusho ukuthi yikho angafuni ngiphume endlini ngoba ngizoqoma. Wavuka-ke ekuseni waxolisa wangipha imali. Saze saphuma sayodla ngaphandle. Nami ngamuxolela. Bekuke kwenzeke-ke ahambe ngokomsebenzi. Lapho bekafona ngevideo call kuphela. Futhi bekungamele angangitholi efonini ngoba ngizoke ngimtshele kahle ukuthi bengikuphi. Bekwala ngisho ebusuku sengilele. Bekumele ngivuke ngibubonise indlu yonke ukuthi sisodwa. Kuthe ngolunye usuku ngibukele i-TV, ngifake i-channel yenkonzo. Ngamangala ngibona umyeni wami ukuthi unebandla futhi ungumborofidi. Ngase nami ngikhumbula ukuthi njalo lo muntu uma kungena ucingo uyaphuma ayokhulumela emotweni. Wayengekho-ke kulezo zinsuku. Ngamulinda wabuya ngase ngiyambuza. Wathi kimi ubezongitshela isikhathi mase sifikile. Kodwa ngoba sengize ngazibonela kungcono. Wangithatha-ke wayongi-introducer ebandleni lakhe. Wabese esengitshela-ke indlela asebenza ngayo. Wathi kunalabantu abafonayo badinge usizo. Yibo-ke abantu abasondlayo. Ngoba uma befona uvele azenze umuntu obonisiwe ukuthi bazoshona abe aqamba amanga. Bese ethi kulabantu angabasiza ngemali engaka. Esho izizumbulu zezimali. Ngacabanga ukumshiya. Inkinga ngase ngikhulelwe. Ngapha kwakunguye owayesondla nomndeni wami. Nami kwaphoqa-ke ukuthi ngigcine ngingena kule mikhuba yakhe. Unabantu-ke abahambayo bayokwenza research ngawe uma usufonile. Bese yena evela njengomuntu ozosiza. Angifuni ukuqamba amanga. Yona imali uyayenza ngalento yakhe futhi eningi. Into ebese kayenza-ke
imali ibisingena kwelami ibhanki. Kanti leyo seyindlela yokuthi ngingasho kubantu ukuthi yonke lento iyiscam. Ngapha ngingeke ngikwazi ukumbophisa ngoba phela imali abantu bayifaka kubhanki lami. Ebandleni-ke angivumelekanga ukukhuluma nabazalwane besilisa ngoba ngiyoshaywa kuthiwe ngijola nabo. Ngike ngazama-ke ukubaleka ngibalekele endaweni yaseMpumalanga, kodwa wangifuna waze wangithola. Nengane yami ayisayi kubo ngoba phela kuthiwa ngisajola nobaba wayo. Nengane-ke yehlile kakhulu ezifundweni zayo zesikole ngenxa yokuhlukumezeka kwasendlini. Angithi ngiyashaywa ngishaywa naphambi kwayo. Ekhaya-ke angikabatsheli ngalolu daba, kodwa bayazibuza ukuthi kungani singavakashi, futhi nabo abakhoni ukungivakashela. Kulamaviki-ke andlule uthole ukuthi khona la ngifuna khona umsebenzi. Ungishaye wacishe wangibulala ethi angilaleli mina. Uma sengisebenza sizowenza kanjani umsebenzi wenkonzo? Okunye-ke noma ngizama ukumbophisa uyawathenga lawo macala. Akalali ngisho usuku olulodwa ejele. Ngiyacela bandla ningibonise ukuthi ngingaphuma kanjani kule nkinga. Okunye futhi ngiyasola ukuthi lo muntu ungisebenzisela imithi ngoba ngenza yonke into akayishoyo futhi ngiyamesaba. Uma ediniwe uvele aphenduke isilwane. Ngithanda ukufundisa abantu ukuthi bangajahi ukungena emshadweni umuntu bangakamfundisisi kahle, futhi bafune nobufakazi ukuthi usebenzaphi, ngoba mina ngathola sengiphakathi ukuthi ayikho yonke lento yama-constructions, ikakhulukazi kulabantu bangaphandle. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.